Sanibonani la ku-One Shuphakama, Mbingelelo wesifundo. UBig Zulu evumisa insizwa ingoma. Lapho khona ishaya kamnandi nje. Uzobukhumbula uBig Zulu uke waba khona ngapha eshunini kaMaskandi. Big Zulu ngathi umuntu othanda umculo, ungena kulo lonke uhlobo lomculo. Ngokubuka kwakhe wayezolunga Big Zulu kuMaskandi ngoba evumisa nansi ingoma nje kamnandi kanje. Sacela nje ushiye uvo lwakho ngaphansi ku-comment section, ungakhohlwa ukulike nokukhomenta nokusubscribe. Ngiyabonga. Ngithi eMaxi ugqoka isikamakazi kunjalo bangazwani ngishenka ugqoka isikamakazi